Into ke evezwe uduma la ukuthi i-truck linezimpandla zamathayi. Uze bakhala nangomshayeli nomnikazi we-truck ukuthi hawu ethola umsebenzi omuhle kangaka nakwa-Toyota kodwa uhlulwa ukusevisa izimoto okuyizona ezimngenisela imali kubi kakhulu. Kanti netekisi futhi nalo kuthiwa akhona amaphutha abekhona. Ngalokho ke kuzofanele bebekwe amacala kanye nabaphathi babo ngoba o-driver basindile. Bafowethu kunzima kakhulu. Bafowethu sike sakhala nathi ngapha kompangeni ko-N2 usuke empangeni ubheke emntubatuba sakhala bafowethu sakhala ukuthi Nkosi yami ngenelelani ninenikhulekayo nikhuleke ninenithinta into zenithinte. Nkosi yami isikhathi sibi. Umuntu mayephuma ethi bantu bami nisale kahle ngisahamba ngethemba ngizobuya ngiphila ngoba sekunzima njengamanje ukuthi nje ngiyabuya yabona. Sekunzima kakhulu umuntu mayiphuma nje uyogibela itekisi sesibamba umoya ngoba ingozi uzwa ngapha nangapha kuthiwa bheka isihlobo sakho bheka isihlobo sakho. Bafethu ngathi sikhulekile sakhulekela amaholidi kaDisemba uNkulunkulu wasizwa kodwa ngazi ukuthi uSathane usebenzisa uJanuwari njengamanje iwona la. Hayi bafowethu ngeke lichitheka kakhulu igazi kulo Januwari. Asikhuleke bafowethu impilo zabantu lezi.